uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ibandla likaNkuluNkulu. Ngimi lapha ukumnikeza udumo lowo owathengela abantu izulu. uJesu indodana kaNkuluNkulu, inkanyezi eyabonwa izazi zasempumalanga, zathi ukuyibona zasuka zayilandela. Inkosi ezalelwe esibayeni njengethole, ingani wonke amakhosi azalelwa ezigodlweni. Inkosi ezalwe kwathuthumela amakhosi, yazalwa kwabulawa abantwana, yazalwa kwaphushwa amaphupho, yazalwa zayibona izazi imibono. Owehla emthini ngezibanzi, waze wangena emfuleni iJordana, wathi ukuphuma kwavuleka izulu, waphuma kwakhuluma osemafini, wathi lo uyindodana yami ethandekayo izweni. Ingonyama eyabhonga ehlane yamudla uSathane, yabhonga ehlane yamila umhlwenga, yabhonga ehlane yamila amabamba. Ingonyama edle umoya yaphila. Ingani zonke izingonyama zidla inyama. Ngizwe umsindo entabeni iJerusalema, ubangwa amadoda namakhosikazi, bekhulekela inkosi igibele ithole lembongolo. Bayethe kulo izulu eliphezulu, ingqungqulu eyashaya amaphiko phezu komuzi iJerusalema. Kwaze kwasa amagosa enkosi ethuthumela, wagumbulukeka amatafula, izinsephe zafakana imilomo. Lena inyanga engagaxi isikhwama. Ingani zonke izinyanga ziyagaxa. Inyanga ethwala intelezi ngomlomo. Umchintso wamadimoni asemaGadaria wawakhuza amaqede akhala ubuqanduqandu, ayokhosela kwenkotshi. Kangangokuthi namuhla amadoda kulelo zosamangele ngimzwile mebaza uLazaro waseBethaniya, wathi ukumbiza amaqede zaqabuka izibopho zokufa, wabuyela umoya waphila. Maye ubani ongamelana nolizwi likaNkulunkulu na? Uhambe phansi kwezilwandle njengethonga, wanzimana ehlane kwadlala esinedolo, wagezisa impumputhe yandukubona, wakhuluma nesishasha sandukuhamba. Lona umphiko ongenacala. Ingani bamphika bamhlophe bamazi, amphika namaJuda. Kazi nina ama-African yakumphika kuze kuba nini? Ngisho uJesu isatsha elihlome ngothando. Inganonke amasatsha ahlome ngezikhali. Ngimthanda esaphindisana indlebe enceku, abigenxe uPetru esensimini iGetsemane, ngoba egcwele umsa nothando, noma yasejuluka igazi. Bayade kulo izulu eliphezulu, ingcwele eyade ngemthini njengesoni, kanti ngokwenze njalo zonke izizwe usazitholela inkululeko. Lena inkosi eyandiza yapheka phezulu, bayigolozela amaJuda akhulula uBaraba ejele. Lena ingqungqulu eyandiza yapheka phezulu, bayigolozela abafundi bamangele, bethuswa ababegqoke izingubo ezimhlophe, bathi nimanani nimangela lapho na? Ngoba uhambe kanje, uyabuya kanje. Wanina nonke bazalwane, nani nonke bashumayeli, phumani nubhikana umhlaba, nize nutshela ukuthi uboga unubheke, ngoba niyaza indlu kaNkulunkulu ukuzolandela abazono zabo zithathelelwe, zihlanziwe ngegazi. Kusho uJesu, umbizo ongenanxa namuntu, umlomo ongathethi imanga. Bayede kulo izulu eliphezulu. uJesu Kristu uyinkosi.